Ngingu-Dkt. Anirudh Gulkhani, ngisebenza e-Apollo Hospital eJayanaka futhi ngilapha ukwenza isingeniso esifushane ngesifo sohlangothi. Isifo sohlangothi yisifo esithinta imithambo yegazi lapho kuba khona ukuvinjwa kokugeleza kwegazi ukuya ebuchosheni. Ukuqaphela unhlangothi kubaluleke kakhulu. Engifuna ukugcizelela isifinyezo esifushane esizokwenza ukhumbule izimpawu ezibaluleke kakhulu zesifo sohlangothi. Lokho kusho ubuthi be-fast. Empeleni, imele ibhalansi uma kunokulahlekelwa ibhalansi. Imele amehlo uma unenkinga yokubona, uma ubona kabili noma uma isiguli singakwazi ukubona. Ukuqonda lokho okubukwayo. Imele ubuso uma kunokuphambuka kobuso noma uma kunokungalingani kobuso. Imele izingalo, kungaba ingalo, kungaba umlenze, uma kunenkinga yokuphakamisa isandla noma umlenze. Imele inkulumo, uma isiguli singakwazi ukukhuluma kahle, uma isiguli singakwazi ukuqonda lokho okukhuluma kuye. Bese ibalulekile isikhathi sokuthatha isinyathelo. Ngakho-ke ubani ongathola isifo sohlangothi noma ubani angathola isifo sohlangothi. Umbono wangaphambilini wokuthi isifo sohlangothi siyisifo sabadala manje usuphonswa inselelo ngezindlela eziningi ngenxa yezinguquko zendlela yokuphila, ngenxa yezinguquko endleleni abantu abasebenza ngayo, ukucindezeleka okuhambisana nomsebenzi wakho wansuku zonke nemisebenzi. Ngakho-ke kulezi zinsuku sinemithi engakwazi ukubuyisela emuva noma ukwelapha isifo sohlangothi esenzeka njengamanje. Lokhu kufaka phakathi i-Eve thrombolysis, lowo umjovo ovala amahlule onganikezwa phakathi namahora 4 okuqala kwezimpawu, ongasiza ekubuyiseleni emuva eminye yemiphumela elimazayo eyenzeka ngokushaywa unhlangothi kubantu abanezigaxa ezinkulu noma uma kunokuvinjelwa komunye wemithambo yegazi emikhulu. Lokho nakho kwesinye isikhathi kungelashwa nge-thrombectomy yemishini. I-thrombectomy yemishini yilapho singena ngaphakathi emithanjeni yegazi futhi sikhipha ihlule ohlelweni. Ingabe kukhona indlela yokuvimbela isifo sohlangothi? Yebo, ikhona. Uma ulawula kahle izici eziyingozi futhi ushintsha indlela yokuphila, cishe u-70 kuya ku-80 wemivimbo ingavinjelwa. Manje yiziphi lezi zinguquko zendlela yokuphila? Kuzodingeka ulawule ukubhema kwakho. Kuzodingeka uyeke ukubhema. Kuzodingeka uyeke ukuphuza utshwala. Kuzodingeka ube nomsebenzi omuhle womzimba. Futhi ukuhlola kwezempilo minyaka yonke ukuze uqinisekise ukuthi awuthuthukisi imiphumela emibi noma izici ezibeka engcupheni ezifana nesifo sikashukela, umfutho wegazi ophakeme, i-hypercholesterolemia. Zonke lezi zinto uma ziphathwa kahle futhi zigcina zilawulwa, izikhathi eziningi ungavimbela isifo sohlangothi ukuthi singenzeki. Manje ngeshwa kunezimo ezithile lapho iziguli zigcina zinesifo sohlangothi futhi aziphathwa esibhedlela esilungele ukwelapha isifo sohlangothi noma zikude lapho zingafinyeleli esibhedlela esilungele ukwelapha isifo sohlangothi ngesikhathi esifanele. Ngakho-ke ngisho nakulezi ziguli kusenalo ithemba ngenxa yezintuthuko zakamuva zokwelashwa ngokomzimba, ukwelashwa kwezinkulumo kanye nokwelashwa kokusebenza. Iziguli eziningi zingathola eminye imisebenzi yokusebenza emuva. Kodwa ukuze konke lokhu kwenzeke, wonke umuntu kufanele azi ngesifo sohlangothi esenzeka. Ngakho-ke uma kufanele wazi, kuzodingeka ukhumbule imnemonic ethi be-fast. Ngakho-ke i-be-fast ibaluleke kakhulu. Kufanele wenze ngokushesha. Kufanele ulethe isiguli esibhedlela futhi uma siphathwa kahle, iziguli eziningi ziyelulama ngokuphelele esifweni sohlangothi.